Ayike zithandwe ezinhle zenkosi, yazi ezinye izinto azikho normal. Ezinye izinto singazibukela kude kanti izinto zakhona azikho normal. Njengoba kade ngishilo nakumanye amavidiyo ukuthi sinezigulo ezingafani zokudistebheka engqondweni esizongaziboni empilweni kodwa zibe zikhona zi-exista. Bahlali ngithi ngilandela lento yokuthi uthi uma umuntu uleki waxabana nabantu, awumeke ngize nayo le ndaba mhlali. Ngicela ungakhohlwa phela ukusubscribe-a, ulike, ufollowe, ukhomente, wenze konke nje kuhle sibe zithupha ziye egwayini. Awumeke ngize nayo le ndaba mhlali. Njengoba ngisho-ke bahlala ukuthi ezinye izinto singazibuka sithi zinomali kanti azikho nomali, sezikhona nokugula, sekukhona ne-bipolar ekhona phakathi, sekukhona wona lama-depression ebengikade ngike ngakhuluma ngawo. Uyabo mangithi ngibuka isimo sika-Ino, u-Ino ngiyamsuspect-a mhlambe udinga ukuthi ahlale phansi akhulume, abe nomuntu azokhuluma naye. She looks like une-anger anayo ngaphakathi kwakhe. To me, the way ayenza ngakhona izinto, it's because I know bahlali, I've been in that situation bengifayitha na wonke umuntu and ngingafuni umuntu around mina bahlali. But I came to sit down with myself ngazibuza ukuthi kahle kahle why mina vele ngihlale ngixabana nabo bonke abantu and yini engihlale ngixabana nabo bonke abantu. Okay fine, I understand ukuthi ngakhona ukuthi umuntu yena axabane nawe kodwa mina ngizibuzile ukuthi kungani, kwenziwa yini lo ukuthi vele ngihlale ngaxabana nabo bonke abantu. And ngiphinde ngibongeke bahlali ukuthi ngiyabona ukuthi niyampela niyasubscribe-a kwi-channel yami, niyangipha nami lowo mfutho ukuthi khona ngidropha amavidiyo ngolimi lasekhaya lesintu kodwa still i-support ngisayithola bahlali. Maybe as time goes on ngeke ngishintshe bahlali, ngizohlala nje vele ngizohlala nginje kwayisholo uBrenda Fassie, ngizohlala nginjena. But-ke noma kwenzeka mhlambe ngiphinda phela-ke ngi-upgrade-a-ke somewhere somehow kodwa ngimchazela kona izinto ngoba ngiyathanda ukuthi izinto ngizibeke zicace ukuthi kahle kahle ngikhuluma ngani. Like mina-ke ngokwami ngiyayithanda ukuyibeka into ngolimi lami ukuze ngiyibeke ngigqile ngicacise ukuthi kahle kahle ngikhuluma ngithini. Okay-ke bahlali-ke bengisakhuluma yona-ke indaba ka-Ino. U-Ino mangithi mina ngiyabuka isimo sakhe, mangibheka nabanye abantu axabanile nabo sebaningi and uyabona ukuthi kuxatshanelwa nje izinto like njenga uMakhathi uze wamusho ngomzimba wakhe. Waphinda omunye ngimtholile naye engazuthi uxabanile naye indaba zokufollowa umuntu wakhe ku-Instagram, unesikhwele njalo nje. Omunye yabo nje ziningi izinto azenzayo obonayo ukuthi Unenkinga esengqondweni, udistebhekile, une-mind illness engangokuba uyalidinga usizo. Like I think uyashesha ukuhluthuka or uya-overthink-a for izinto aze a-overthink-e into engekho. Uya-understand-a but-ke you never know ukuthi umuntu uphumaphi because ezinye izinto siya-overthink-a kanti ama-backgrounds wethu la siphume khona. Like ilona nje manje wokuthi ubexabana naye ubani, if I'm not mistaken, ubani uGigi ubexabanela naye ukuthi ufollowe umuntu wakhe ku-Instagram. Uyabona nje lapho. So
kungenzeka ukuthi mhlambe ukwaba nomuntu wamchithela, so after that i-trust yomunye umuntu wesilisa ayisekho. So nalapho usadinga ukuthi ahlale nobuyena phansi akhulume nobuyena, or uma ukuthi uyakhona ukuthi athole i-therapist akhulume nayo-ke. Kuphinde la ngithole khona ukuthi bahlali uke waxabana nomunye umngani wakhe wamlimaza, emlimazela ukuthi ngoba engafuni ukuthi amkhaphe aye kwi-hotel room yakhe. Uyacabanga nje ukuthi ungangilimazela ukuthi angifuni ukukukhapha uya kwi-hotel room yakho, ngoba yini kangaka? Ngoba yini kangaka vele? Kushuthi ukungidelela ne. So ezinye izinto uyazibona ukuthi azihambi zojwana, zihamba nomkhuhlanyana, zihamba nentwana zokwenziwa. So asazi mhlambe ino khona la-ke wathi ukuhlukumezeka khona empilweni from back. So manje impilo ayimenzeli ngendlela, or imenza abe worse maybe entweni adlule kuzona. Understand? So I think my suggestion ukuthi maybe she needs i-therapist, or maybe she need nje umuntu ozohlala naye phansi akhulume naye. But I believe mina ukuthi into zama-therapist will never help ngaphandle kokuba wena uqale wakhuluma nobuwena, wazixolela kuqala, wa-accepta indlela ongakhona, ungabi ne-anger. Yabuka mina abahlali angifuni udlala ngani manje, yabo mina ngizi-accept-ile kanti all the way back bengingafuni ukuzi-accepta, benginenkinga nje ngizikwatele, ngiyinto ngikwatela nanokuthi mina ngimazi ubaba wami, ngikwatela nokuthi uya-understand-a. Like manje ngokuthi ngiyabona nezinye iy'ngane like ezizalwa umama wami zenza kahle empilweni, mina instead ngiyavuthuka, kuyabheda. Ayikho into ehlanganayo, ngaqala ngabheka izinto ngathi uyabo, ngaqala nganezinto engiyiphoyintayo ukuthi konke lokhu kwenziwa ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi. But since ngaqala ngazixolela mina, ngazi-accepta the way ngingakhona, ngazitshela ukuthi no, mina I belong kuNkulunkulu, I belong to Jesus. No matter what happens to me, I belong to Jesus. Ngayixolela and ngazizwa ngaphakathi ukuthi ngizixolele. So ngibone ngathi impilo iba ngconywana. So-ke bahlali ngaloko ngingaze nami ngidle isikhathi seni kakhulu. Mawuzofunda nje ukuyixolela abahlali, uqale uzixolele wena, uvume ingaphakathi lakho, then uzoyibona inqubekela phambili. Ngisho usungaya kwe-therapist or uyephi, kodwa uzobe usuyibona vele inqubekela phambili. Fine, uzothi uma uya kwi-therapist ilapho vele uyokhofa out yonke into, uyokhuluma yonke into, umtshele. But mina ngokwami ngibone ukuthi ngaphambi kokuba uya kwi-therapist, qala uhlale phansi nobuwena. Uthi uya lapha kwi-therapist usuzixolele wena self. Uthi uya lapha uyokhuluma yonke into usu-right, usu-ready, and mhlambe lapho usuzothola nje ukuthi uphiliswe emoyeni. Kodwa qale nje uvume wena uwedwa ukuthi ya uzoyenza this thing, uzixolele emaphutheni akho odlule kuwona, amaphutha odlule kuwona, uzobona uzoba right. So I think usisi Ino udinga something like that ukuthi aqhubeke nempilo. Otherwise sisters, uhamba uxabana nabantu uzobuya ejele. Nami nje base ngibuye ejele ngayo yona low behave sis. So yeah, you need help. Bahlali-ke babhayini-ke, ngiyanicela-ke ningakhohlwa ukusubscribe, ni-like, ningifollowe. Ngiyanithanda. Ule.